Awumthembi kanjani? Ziningi kabi indlela zokumuntu engamthembi. Okay, vele uhlale phezu kodaba nami sengibonile ukuthi awumthembi ungafuni umeza umntwana. Yini le yenza ukuthi ungamthembi? Kwenzakalani? Amthembi. Uyazi yena? Akazi sekhohliwe sikhumbuze. Ayisukhohliwe Bram. Ngazi lutho. Ngoba ngidangele ngidumela ukuthi angazi. Lindele ukuthi angitshezile ngazi yini. Ngazi yini. Uyayibuzisa. Awungazi angazi. Uyamkhumbula umlisa wami. Lo ngithandana. Umngane wami. Umngane. Nabengithandana naye nje mina. Manje Phela uyena le bengithandana naye. Yingakho ngingakuthembi ukuthi uyazi ukuthi kwenzakalani ngaye. uyakhula. Hawu, awusamazi manje umngane wakho? Bese mina buka lapha, bese mina ngithezi ngithesta njalo 3 months buka la. Yabona ngeke? Hayi ngiyayibona. Manje ukuthini le nto? Indaba ekashela kamenzi yaphuza ubulaza ngameva lendaba endlondle noPapa ekhanda enhla nasezantsi kuyifundazwe zonke khona eNingizimu Afrika. Nganza kodwa siyabengelela lena-ke iBlack Live TV igama lohlelo-ke iso ngeso. Igama lami King Sichaka ngwakaluqa. Hayi khona-ke indlovukazi endlini. Sawubona Nkosazana. Yebo sawubona kanjani? Ninjani na? Ngiyaphila. Angiyithanda lo nto yenzayo. Ngisebenzisa kanzima. Indaba uzongibingelela kaningi. Hawu kanti ufuna ngenze njani? Angiyithandi. Manje ngikubona kabusha ngikubingelela. Okay, kulungile. Phinde ngibingelele nami imbukelo weBlack Live TV. Ngisebenzisa kanzima uChaka. Sengicela umphathi ngiyayicelela badla sihlukanise because angiboni ukuthi iyasebenza le. Iyangihlula shame vele ngibe into engayazi. Vele ngibe into engayazi. Anyways, asingasimosha isikhathi khamba kahle kodwa. Hayi mfowethu, abuzwe. Mina nje ngisengeyinkinga cha. Okay. Ngoba vele sesi-ready for inkinga noma ngabe azikho mhlawumbe ezideep ngaleyo ndlela ngiyafisa ukuthi lezi ngabi that deep ukuze kuthiwa akukho that deep. Mhlawumbe ngibe kanjalo. Kokukhulu ithoba ngicela ukuthi lethiwa sibingelele ubhuti oseduze kwethu. Sawubona bhuti njani? Sanibona ngiyaphila njani ku-Black Live? Siyaphila. Ngicela ubingelele umbukeli bese yazisho nje ukuthi ubawa kabani and then ufuna sikusize ngani thina as Black Live TV. Sanibona babukele emakhaya. Igama lami nguSiyabonga Ncube. Bengicela bandla iBlack Live ngisize ngomkami esengimkhokhelile manje akangizalile ingane. Manje ngifuna ukuthola ukuthi kahle kwenzakalani. Mngakho. Usulobolile? Yebo sengilobolile. Washada no washadela noma cha usalobolile kuphela? Angisalobolile kuphela. Mhlampe walobola ngamphunyaka mhlampe ngasiphi isitheni nesikhathi singanani loboleni engasho ukuthi ngamuphunyaka. Mhlampe senesikhathi singanani niloboleni? Asuphelile u3 years manje. Phelile 3 years. Wow, manje nilindeni kahle kahle nilingani ukuze iqhubeke nifuna ibe fly girl? Ingane kahle kahle engilindile yasemshadweni. Unabo abantwana yini ngaphandle? Yebo bakhona. Kodwa bangaphandle bengithanda ingane yasemshadweni kahle. Lindingani ibe fly girl. Ngicela ngazi ngani wethi mase lobolile kumeni noma ulinde ukuthi kube khona umntwana aqala khona azobe fly. Angena echele imbali emshadweni. Uyayibona leyo. Ngiyayithandaza le idea ngenzeka. Hayi umthetho kahle kahle loyo. Okay. Wasekhaya yabo. Njengoba sengimlobolile fanele angizalele ingane. Ngiyaphoqa. Okay, webhuti ake ngithole la kuwe. Ukukhulume naye ngendaba yomntwana athi ngikhulume naye mangikhuluma naye vele angitshela ukuthi isikhathi hamba sikafiki manje ngivele ngingazazi kodwa ngoba phela mina ingane nginazo. Unazo ezinye ngaphandle. Unazo ezinye ngaphandle. Ufuna just eyakhe ukuze uqinisekise impela ukuthi umakoti uyakwazi ukuthola umntwana. Yebo. So nje nina lona thandana nje nisebenzise protection noma futhi akaqondani? Asisebenzise protection. Hawu. Ilokhuza nje. Hawu. Ngotha phe ngomqongqotho. Ngifuna ingane nje. Ayile brazo lela. Okay, ubaye wena kade wayeplana lento. Ingane ngiyidinga. Kuyena. But sister uthi cha. Usicha. Kuyaza kangaselo kube khona isigaba la khona ngifuna umntwana wena nqa. Why? Mengakabi ready. Ingane phela kulula kakhulu kumuntu osilisa ngoba ufika ishiya. But yonke nje le process yokukhulelwa uphindizala ingane emisizala umuntu osifazane ngibona ngathi simply because asaba kuthiwa yini
ama-natural. So thina fanele senze sure siyanakekela. So uma ungenaso isikhathi ubona ngathi kuningi and sibona ngathi nawe futhi noma uyifuna ingane kodwa asikuboni ukuthi usuke ilevel ukuthi ungathatha ingane uyikhiphise epaki or uyihambise esikoleni wena. Kuzogcina kuwumthwalo wami ngedwa. So fanele umlinde lowo muntu agcine ese-ready. Hayi bhuti. Yayizwa impendulo wona awuve mhlawumbe uxinwa ukuthi ubona neminyaka ukuthi iyahamba. Ngoba nami nginakho nje ukubona ukuthi engane yami kathwala ufuna usikho. Iyo into enkinga phela leyo. Ngoba nami ukhona ona9 nona 15. Yabo manje abo sengifuna ukubalansisa nje mase ngithake. Asuthi sengiyavala. Ufuna engaki kuyena umakoti lo? Angifuna noma eyodwa. Eyodwa. Awubizi kakhulu. Ungaba no1. 1. Yena usisi unayo ingane? Akanayo. Okay, awuthi ngikubuze bro wami. Uyamthanda kodwa usisi ngaphandle ukuthi ufisa ukuthi akuzalela abantwana? Ya ngiyamthanda kodwa sister yabona ingane yona into efanele ngibone ngayo ngempela. Unless mhlawumbe kudokotela bangitshela mhlawumbe basihlambe inzala anayo yena noma mina kodwa mina inzalo nginayo. Ngifuna ukwazi ukuthi mangase kutholakala into kanjalo kusangakhona ungashintsha nebudlelwaneni benu nje ukuthi ukhokhile lokho. Hayi abukho phela imali yasekhaya. Yabo? Yeah. So kusho ukuthi ngaphela kodwa ke sengabuye phela ngoba indlela eyaphambili ibuzo kwabantu abadala yabo. Ngabuza kwabantu abadala. Sengabuye nje ekhaya ngibuza makunje kwenziwa kanjani. Ngoba phela sekhaya inkomo ikhishiwe. Kade inkomo ikhishwele ingane nayo uthanda. Inkomo ikhishwele yena umfazi. Phela umfazi mefanele abe package. Yabo? Clean enze nje ngoba esukwenza. Ingane ishoda. Uthenga lokho. Ingane ishoda kuphela. Kodwa lokho okunye perfect khona ukhale ngalutho. Lokho okunye hayi noma ngazi phela ngimboni. Yabo? Ngoba ngesazi emhlabeni. Umuntu umalala aphendula. Ususho lo ngaphandle mhlawumbe akagangi awukwazi uqinisekisa ngalokho. Anginayo. Ayathemba umama hayi uyababakhe. Umfana mekufuna ingane usuke yabona ingane zami zoba right la. Yeah, unayo into ukuthi nje ngizodedela into zakhona. Awuthi ngeke ngenza vele ifane naye kumfana sasucathi izofana nogasela. Cabanga le ngoba zayifana nendoda. Angithandi leyo nto because ngifana nobaba wami anyways asikho lapha. Ayingathi lento obukelwe Black Lives TV ubhuti chaza udaba lakhe la sibekela no King ukuthi kunosisazwana naye sebezwana isikhathi eside wamlobola kodwa sebenesikhathi ebudlelwaneni babo kodwa abakwazi ukuthola abantwana and usisi ngathi uyena ungafuni. Am I correct? Yes. So nje bengafuni ufuna ukuthola ukuthi yini ngempela engafuni ukuthi abe nomntwana naye because yena usethi uyishaye zonke King and nje beyishayile uselindele ukuthi kube nomntwana. Ngambuza ukuthi bengase kwenzeke nje bese yishaye zonke asothi umama unenkinga akabe nabo abantwana sure. Uzowenza njani? Wathi uzoqala ubuze ekhaya kodwa uyayikhalela inkomo zakhe ngoba ngokwakhe lezi inkomo uyithathela ukuthi ziyenzani ziyolanda umntwana umuze uvuke ngoba kucwale kuphithize egcekeni. Asazi ke thina no King ngoma sikho lapho kwamanje stage sethu salo kakhulu. Asameni somlando umama siza ukuthi yini inkinga ukuthi akhonsive khona izinto ayitholile yini emtholampilo ezenza ukuthi angakwazi ukuthola abantwana naye khona kusekhanda lakhe okumenza ukuthi athi not now asambeni sekeni. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena, sikwenzele la makhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonkepiri, uqina umthethe endlini. Ukuze ufake i-order sibhalele WhatsApp ku 076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 ku Queen Street eThekwini. Khumbula ikhombo ngayinye ingu600 uthenga okukodwa uthola ku5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka1 February kuya kumhla ka28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjulabuchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Right, welcome back. Isithemba ukuthi abantu ke basahleli kahle emakhaya. Ungakhohlwa usubscribe, ya like, ya comment khona la emndenini wethu okhulu usuku nosuku. iBlack Live TV igama lohlelo yiso ngeso. Asiqhubeke ke nodaba lethi siqala isigabeni sokuqala Gasel. Yebo. Kuba kanjani? Hayi, not too bad. Ngi-grand. Anyways,
njengoba seshilo kuluqa bafethu sive sakhuluma nobhuti wasichazela udaba lakhe sasesiyabona ukuthi imama sililande silibeke eduzane ukuze ezocacisa le nkulumo ubhuti yabona ukuthi kuningi okusekhanda lakhe asinikeze ithuba sisi simbingelele simamkele kwa Black Life TV sawona sithando. Yebo kunjani sisi? Siyaphila. Ngiyaphila. Cela bandla nje ubingelele umbukelo we Black Life TV bese uyazisho ukuthi ubawa kaba ubaba loqaka kuzobe sehlala phezulu kodaba. Sanibonani balaleli, igama lami nguLungelo wakakhabela. Ngiyathanda nje ukunibona njengoba ngizile ngingazenzeleni. Ngizobe ngizwe kahle. Thanda ukubona bami kana. Ngiyadlala. Uneyifisi uzokuthi ababone bonke ababukeli bethu. Sakubona vele wenza kahle onegeni. Anyways, ngala kwethu cabanga ukuthi nje ubula ukhona ubaba oseduze kwakho uyamazi ba? Yebo ngiyamazi. Ubani baba? Umyeni wami. Umyeni wami. Yena yasona baby. Yes, wena baby. Right, ngala kwethu. Umyeni wakho la mawucabanga wayula? Angazi mhlawumbe sengachaza emthweni. Yindaba ngila. Kanti uthema usuku wathi wazithini? Uthe nje khona angiphuthume khona la ifuna ungisa khona. What a wow. Beautiful. Bhuti. Nangu umama mfowethu usefikile. Njengenhloko yekhaya sekuhloniphe mhlawumbe ube wothula udaba. Thina noma gasa la siyithulele silalela. Chaza lo mama uthi wayela. Mina umkhabela ibangelo sikize ngenze kanje ukuze sibe la ukuthi wayo ingane ngazi unika onyeni ngasithana ngayo. Ubudinga ingane. Yes. Ngoba yini? Ngoba ngiyazisa imali. Ngidinga khona ngoba uqala ngikini ngikhokhile. Manje mukhokhile ekhaya khona yini inkinga mhlawumbe ngalokho? Kanti ikuphi inkinga nengane nje? Anginayo inkinga nengane ukuthi angiyithandi ingane ngisho kanjalo. Ngoba Ngingakabi ready. Unyaka emngaka. Siyathandana nje kanti khona yini inkinga? Bese umshadweni kodwa akubi njalo. Hayi bakhona-ke abanye-ke abaqhubeka nothando ingekho ingane. Ayisho ukuthi ngobeqala ngawo. Hayi mhlawumbe angazi-ke. Indaba wathiwani? Akukazi kushiwo lutho. Khuluzo. Cha. Sizonothanda umngane. Bengingazi ukuthi sithandanile ingane bengazi siyathandana nje njengabantu abathandanayo. Phela ingane bese mayingekho ngeke phela. Angisawazi mina ngazi ezinye ingane. Unazo ezinye iy'ngane manje? Ngifuna wena. Hayi angazi. But mhlawumbe ngingene emadeveni sakhuluma nomama wakho. Usisi ngesikhathi ukuthi ngeke akuze ukhuluma nomlangeni phambilini. Ngesikhathi umlobolo bomlobola ngoba sekufika isikhathi sokuthi enhlizweni yakho usuthanda ukumlobola noma umlobole ngoba uphoqeka ekutheni fani ibe nabantwana ubona ukuthi ukumlobola yona into ezokwenza ukuthi avume ukuthi ube nomntwana. Bengicabanga kanjalo. Ukuthi uzobathamba ukuthi nibe nomntwana. Akhona ukumlobola ngoba sekufika isikhathi. Ngifuna abantwana futhi. Habe. Abantwana ngibadinga. Yo, wona sisi uyaqala ukuyizwa lento kababa wekhaya yabantwana. Ayi ngiyaqala ukuzwa angazi nami seyithathe laphi. Qala ukuzwa ini ukuthi ufuna abantwana. Ukuthi ufuna abantwana mina. Akaza akutshela ukuthi ufuna abantwana. Lo akaza ngitshela ngiyaqala nje kuyimanje ukuthi ukuthathe laphi lokho. Sengiyadideka. Dideke kwamini. Utafe wona uthe niyakhuluma ngalento kodwa ayishaya indiva. Nangephika phela musana ukudlala ngathi masikadala sifuna ukuhamba manje. Cha mina futhi khuluma iqiniso. Khuluma iqiniso akaza akutshela ubhuti mfethu. Akaza ngitshela indaba yengane. So wena awazi ukuthi iyafunakala ingane la Kuthiwa ngiyazi nje lo. ubona ukuthi nje iflower girl uzojolela nibe mnandi nobaba. Bengazi lokho ukuthi siyayijolela siyathandana nomyeni wami bengingakwazi mhlawumbe secabanga ingane angazi ukuthi uyithatha Okay useyasho-ke manje seke sithi siyakuvumela ukuthi akaza kusho. Njengamanje uzizwa kanjani nje bese usefuna umntwana? What is your take on that? Angingakabi ready ukuba nomntwana. Awukabi ready. Okusho ukuthi ubaba uyasho ngoba ukakabi ready yikho uhlezi ufisa ngathi akakazasho kuwena emadlebeni. Yini enza ukuthi ungabi ready sithandwa sami? Ziningi inkinga nje ingane iyindleko kabi.
akhombisa ubaba ukuthi akakwazi ukuba ubaba oqotho enganeni yakho mhlawumbe yabe ney'ngane ayinakekele abantwana ngokubuka kwakho. Because phela umfuno wengane obonayo ukuthi yena emandleni akhe ephaketheni seku-right ukuthi anganakekeli umntwana. Oh, ngathi sahluleke lezi ezithiwe isikhona. Mhlawumbe neyami izoba indleko kakhulu. Akakulobolanga wena wenze njani ekhaya uyishaya? Wayishaya kahle zaphelela. Kodwa still uyamdoubt ekutheni Ngabaza amandla akhe. Ngiyamkabaza ngoba phela umsebenzi awusebenzayo akona nami umsebenzi engingasiletha ingane kulowo msebenzi awusebenzayo. Kodwa wakwazi nje ukulobola ngawo lo msebenzi. Angathi mhlawumbe wathola usizo kubazali bakhe. Hayi wena ngeke. Ake ngabazi indoda yakhe lo sisi ngeke. Nami ngcothi khona okushaya amanzi nami. Ngimtholi nje kahle. Senzana nesikhathi singanani? Uhlezi uphelile manje. Nithandana nje. Uphelile. Mana-ke dadewethu. Ngoba ubhuti ukusho kwacaca bha kwezinqazesela ukuthi nina nobabili hayi abakhwekazi into ethi hayibe khondo. Kuza kanjani ungakhulela? Ngoba kuyabona ukuthi ubhuti kudala ekuyimeshini ukuthi ufuna umntwana. Kodwa wena ukhulela. Angazi ngoba sikakafika isikhathi. Mhlawumbe sisazofika isikhathi ukuthi ngibe nengane. Akukho okusebenzisayo. Hayi akakabi. Angisebenzisi lutho. Unaye wena umntwana baby girl? Mina nginayo umntwana uyena nabantwana. Okay. Uyayibona umakoti kodwa-ke emzini wakhe phithizela kunabantwana ukhuza ngapha in future mhlawumbe akasiyeke ukuthi manje uthi awukabi ready. Ya ngiyasibona. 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 But unesikhathi onosibekele wena. Yebo. Esinjani? La engiyomthola khona umntwana sengiyi-ready. Ungakabi ready ngoba ngishilo ngisho ukuthi angikabi ready. Mhlawumbe awu-educate mina mhlawumbe amagaselo uyazi phela umuntu esifazane njengawe nabanye abantu besilisa mhlawumbe singazi ukuthi umuntu esifazane uma efuna ukuba ready before athole umntwana yini asuke efuna ukuba ready kuyona yini nani asuke eyibhekile before athi I'm ready now umntwana wami sengese ezandleni zami ngimkhulisa ngokuphelele. Into engisuke ngiyibhekile umsebenzi omuhle. Akekho umuntu angathanda ukuthi athande umkhonyana umsebenzi ungekho right. Kufanele umsebenzi ube muhle. Asebenze ngibone ukuthi hayi necross yangena ekhaya njobe ibuye ingene kubuye kuphinde futhi ingangeni kubuye ngibe nalokho ukuthi yabo ngagana kwenye indawo. Okay, njengomyeni wakho wena wenzani khona okwenza mhlawumbe to support him? Good question. Mina ngiyasebenza. So awucabanga ukuthi isimo singangcono if nicombine ey'ntweni? Ngisibone sinzima ngoba ngibe ngimsize kulezi ngane esikhona. Hayi. Ngiyaphuma. Yezwa kodwa bro wami ukuthi indaba ungakwazi ukuthola ingane mfethu. Mina kangicaceli kahle. Ngathi abanye achaza. Ngicacelile, ngicela ukuchazela. Ongichazele my sister. Uthi umsebenzi owenzayo awukwenzi ukuthi ungakwazi uku-afford ukuthi ube edabanye abantwana kulabantwana onabo. And waseyacacisa ukuthi nawe uyasebenza uyasiza aza kube uyena futhi ongenelelayo ukuthi wena usizakale kulabantwana abangaphandle abangekho egcikeni abangabona basemshadweni wenu. So ubona ukuthi kuzoba nzima for wena ukuthi usize yena akwazi ukukhulisa ingane yakhe ngendlela afisa mhlawumbe umntwana wakhe abe yiyona uma emlethe emhlabeni njengoba wena usastrugglisha kancane. Usastretchekile. Alright. Ngicela ukubuza kuyena. Yebo. Manje mawucabanga kuyobe kuyinini lona? Bese kufika isikhathi. Mawenzeka ngifa manje sengikhokhile. Phela kube kudala uNkulunkulu nami phela ngeke ngiyona simpeni yokudala uNkulunkulu. Mungafisa yini sandwa sami ukuthi ubaba le mali ayibekele umlobolo angaloboli kodwa kube ukuthi uyakumithisa umntwana le mali yomalobolo kube yona indlela azokukhokhela azokhulisa ngayo ingane. Yeah. No, akekho umuntu osifazane ofisa kanjalo sisi. Into eyifisayo nje ukuthi uqale ugane ushade umsuqedile ke usise emshadweni usulethe ingane. Bese ya decide usayi ngiyathanda or angithandi bese kungenile inkomo. I love that yazi ushayiwe ekhanda. Awu ima ngichaza usikanjani. So mina ngicabanga ukuthi sinomukeli sifuna ukwazi ukuthi wena ke manje sithandwa sami nangubaba ufika uyalibeka udaba. Uzochaza udaba lakhe lokuthi yena ufisa umntwana. Awukwazi ukumsiza still. Hayi ngingasho ukuthi akukafiki ngoba siyalala ngendlela isilala ngayo. Uyapreventa sir? Cha, ngiprevent. For
Ngoba le ndoda mangiyibuka nje indoda eyifunayo lengane iyayidla futhi nezimbizi. Nginamanga pho. Ave izoba yimbi ingane yakho eyimbiza-ke kutshela iyeke-ke leyimbizi. Ngifuna ukuba ingane indoda. Esabisayo singesikwazi uyidlalisa Thomi. Awuzokwazi ukuyidlalisa. Hayi nginikela uNkulunkulu uzokhipha imbewu right ungayifaki. Awuzokwazi ukuyidlalisa. Uzobuyithanda nje. Changana kodwa sitshele iqiniso sisi. Ngasitshela iqiniso sami ngempela ikwenzakalani. Le delay yethu lozidlala macashelana. Yini le kwenza ube nento yokungafuni ukuthi ube nomntwana nomuntu osekulobole owavuma wena ukulobola. Phela uma kuukuthi uyabona ukuthi akekho ready ukuthi abe nomntwana. Wayengekho ke ready even if uthi akulobola. Why ungathanga leli lobolo lelo ngilobola ngalo hamba wenza impilo yakhe ibe ngcono then we can talk after that. Wamiyeka walobola. Mase qeda ukulobola usima usubona umhlempho bakho ukuthi umsebenzi wakhe awukho good enough uthi engakhulisa umntana wakho usuyambale nalezi ingane ezondlayo zondla eksizwa nawo uwe usubona yonke into negative ngaye manje selobolile ungamvimbanga yolobola yini kanti inkinga kahle kahle sisi anginayo inkinga mina sokubiza mina wami khona la ubona khona inkinga la kumina Ikhona ukwazi ukunika abantu. Ingane. Ingane ayikho enye inkinga. Mina inkinga phela nayo manje yabo masihlekanyisa amadoda. Futhi umfazi wami uningane ezukuthi futhi awufazi wakhe. Wena analutho. Sometimes kuyithemba wendoda kusenzalweni yayo enganeni zayo. Yabo manje yabo ngivele ngifile ngathi ngiyondoda lutho. Khona sikhona lezi. Awandisile umndeni. Seshoda le bonus le. Le ngidingayo. Ingane yami ibonus. Hawucabanga uphethe ibonus Phela yonto embi bonus. Angisaba wena. Cabanga ngoba ngisho ingane ethiwa iqamba igama engazali kodwa yena umihla yami. Yo, Kimi. Usiphilela. Hey girls ephelela. Awucabanga nje usudlalisa umehla yami. Mihli. Sis. Come on. Ngiyayeka le show. Angisayithandi. Kwenzakalani? Ngicela angisashuthi nje. Kwenzakalani? Awenzeki lutho. Awenzeki lutho Sisilona. Wema kaMihli. Awungichazele isithandwa sami wena ulethe uphethe uMihli wena ongafuni umdedeli. Makamihli. Yini angitshela mina ngicela ungitshela woman to woman asikhulumeni bafethu isikhathi siyahamba. Ngiyakucela bandla. Engakayiboni inkinga kodwa kuwe. Okay kulungile siyabona inkinga uyiboni sifuna ukwazi ukuthi yini enza ukuthi ubhuti ungamitheli sethi ungamitheli ungamthwaleli umntwana. Yeka yonke lento siyichazile. Awumthembi kanjani? Siningabi indlela zokumuntu engamthembi. Okay vele uhlale phezulu kodaba nami sengibona ukuthi awumthembi ungafuni meze umntwana. Yini le yenza ukuthi ungamthembi? Kwenzakalani? Amthembi. Uyazi yena? Akazi sekhohliwa sikhumbuza. Ayisukhohliwe Bram. Ngazi lutho. Ngoba ngidangele ngidumela ukuthi angazi. Lindele ukuthi angitshezile ngazi yini. Ngazi yini. Uyayibuzisa. Awungazi langazi. Uyamkhumbula umlisa wami. Lo ngithandana. Umngane wami. Umngane. Nabengithandana naye nje mina. Manje Phela yena le bengithandana naye ingakho ngingakuthembi ukuthi uyazi ukuthi kwenzakalani ngayo. Uyakhula? Hawu awusamazi manje umngane wakho? Bese mina buka lapha ngiyangithezi ngitesta njalo 3 months buka la. Yayibona nje? Hayi ngiyayibona. Hayi. Manje ukuthini le nto? Nanobabili ngiyangididisa mina. Lokwamambela. Wemlisa wakhe ima yazi ngisadidwe yini mina ngisastress ukuthi uyamkhumbula umlisa wami. Manje sisele dengwane thina njengama presents. Wena bhuti uyamazi umlisa wakhe? Ex. Mina ngazi umngane wami. Wayethana nomngane wakho? Hawu wasesinto mama umngane wakho? Umngane wami wesisintombi yami. Lenhlanhla vele washona. Ngenhlanhla? Awuyenhlanhla phela leyo. Ngazi umbona usala Banman la eduze kwakho. Efuna usala Banman. Wayesenzani? Wesisi asiyenze ngiyekele yena ngoba incova into engingayazi. Wabulawa yini uex wakho? Wabulawa HIV. Yo. Wabulawa yini cha? HIV. Oh AIDS. Oh HIV angikhothi siyabulala. I know. Sekuseyigciwane. Should it HIV and AIDS. Okay. Kwase ku. So emva kokushona kwakhe wasuthana nomngane wakho kwenzakalani ubawathandana nomunye eqala?
Angizwanga sisi. Uba wathanda nomunye kuqala? Usho umuntu, Wena muthanda nabangani? Ngithandana nomlisa wami uMandla. Wathanda noMandla. Waseyashona kuMandla, ngasengithandana nomngani wakhe. Yeah. So manje usaba ukuthi umngani wakhe ngenza naye ukuthi una same. Yeah. Kodwa still wamqoma ngisho noma wenze ukuthi kunama possibilities. Yeah. Waphinde futhi wathatha amalobolo. Yebo kunjalo. So usumi ngento ukuthi manje ukuze umntwana ungenaphi la usaba uzotheleleka ngegciwane? Ngisaba lo. Manje yini enza usingatheleleki nisebenzisa nje uBrown? Nisebenzisa uBrown, bathi basebenzisa uBrown? Yeah, wathi basebenzisa. Manje yini enza ukuthi ingatheleleki manje usebenzisa uBrown? Noma nawe Kodwa PrEP sis. Yebo. Futhi uyazi usizwe PrEP? Akaze ngitshele lokho. So wena uthandana nobhuti usola ukuthi upositive, udla uPrEP uyamfihlela. Yebo. Manje uPrEP uhlangana nengane? Nami angazi ukuthi uhlangana naphi nengane. So ngisho ukuthi uhlangana naphi ukuba positive nengane. Ubona ukuthi ingane izoba infected kanjani? Uma ukuthi ucabanga ukuthi upositive ubhuti. Futhi udla uPrEP wena. Shuthi udla uPrEP ngapheka PrEP uyahlela. Yebo kunjalo. Oh, angabukade usitshelile ukuthi uyahlela. Kodwa futhi Uneyimfihlo esizwe eyiningi sis. Yeah, le muntu engikuwayo malume yazi. Unenkinga eningi. Uneyimfihlo eyiningi. But lento le mangiyibuka, I don't know noma iyafitha in andiso ngeso, but at the end of the day, webhodi wena ulobola umuntu la ongam-understand. And naye uvuma ukuthatha amalobolo akhe ngaku-understand. Akakuthembi, akakuboni njengomuntu aphephile eduze kwakhe. Just imagine nizophila impilo yenu yonke niyibophezela niphila kuyona, uphila nomuntu ongakuthembi. Nomuntu ocabanga ukuthi upositive. Wena uthandana nomuntu kamngani wakho ningakaqomani ngenxa ukuthi ubona uSarabhat manje obusho entombini kamfowenu ningakaqomani. Inkinga kwayileyo nje uyidalile because lento yakho kuhaha kakhulu ikwenze wathi mayefa nje umngani wakho wanamathela kuSarabhat wamlobo Sarabhat. Sarabhat ndini lo akathandi ukuthi abe nengane nawe ngoba ucabanga ukuthi indlela kamfowenu lo mayikabhodi lo wade nizwana naye emngani wakho nawe ubuyihamba. So in that way mayibulawa HIV and AIDS nawe ngenzeka ukuthi unayo. The reason why edla PrEP ephinde futhi enza siqiniseke ukuthi uyahlela ngoba ucabanga ukuthi uyingozi kuyena. But my worry enkulu kakhulu nakho konke ukuthi uvumela kanjani sisi into eyingozi kangaka oyiphilisa phansi kwayo. Just imagine la nomuntu uvuke nayo la naye ebusuku nomini la navuka nawo umthembi okhululekile. Ngikubona ngisho ebusweni ukuthi awumthembi lo muntu lo. Anithanda nje nina ngiyisense nje lento yenu. Lutho omunye wakhalela omunye alona ukuthi wenzakalani ngoba akakhombisi. Efuna ingane yaSarabhat. Hayi nina niyadlala. Lo munye uthi akayifuni ingane kodwa akakhondomize. Ngiyaphithizela. Kuningi kakhulu bra wami. Ikhona lento? Ayikho lento bani. Wena uyibona? Manje ku screen wallpaper yini lento omtshengisa yona. Nguvele bathi abecuphile ngayo. Mazini ukuthi sikhulunywa ngalo. Ngihlezi ngoba ngifuna umtshengisa ukuthi wallpaper yini? Ngiya-attenda, iklinik ngiya-attenda. Phone anitshelani ngani leyo nto? Ngiya-attenda mina iklinik. Angilenzi nje iphutha. 3 months emva kwa 3 months ngiyocheck. 3 months emva 3 months ngiyacheck. Indaba uyaphinda ubone yini nezancinza yini? Kuthi ngilandele umthetho wezempilo. Oh njalo after 3 months? Angisiyatshelwa nje. Hayi angenziki kahle mina. Uba Mina ngithe hayi mina nje uyatshelwa nje after 2 months uhambe phela ucheck igazi. Uyakwenza u3 months musanda ukutesta bese wenza 3 months. Yes. Uphinde wenze futhi after 3 months? Yebo ngoba phela uzazi indlela ozihambayo leminyango. Wena ozihambayo? Yebo sengiyabona mina ingoba ngiyazazi. Usayavuma manje le. Zinzima indlela sihamba. Zinzima nawe sengiyakuthola sisuzuqhamuka kakhulu enqamba mina mama. Abraham. Zinzima. Ayisho ukuthi asikwazi ukunisiza abafethu ngathi na asazi wenze njani mina ngikuboni kahle. Mawukuthi mesika angazi ngizosisike because le show I don't think ukuthi i-right for lento esikhuluma ngayo but nje free advice ngoba senize nafika la kwa Black Life. Ngokubuka kwami nje angiboni umdlalweni benu ubakheleke esisekeleni esi-right. Yeah. Into ebalulekile ngendlela errong. Into ebalulekile nje la ukuthi labo couples hlala ukukhuluma ngabo niye deep. Aningi ngenxa ukuthi neolungisa uthando because I strongly believe lo thando lukho.
Kufanele ukuthi nilungise umuntu individual. Nawe bhuti mawubuka umuntu omlobolile umbuke njengonkosikazi, ungambuki njengomkhiqizo wengane. Right now umbuka njengomkhiqizo wengane nje, ubona uSarabat manje wena una yonke into engqondweni. Shuthi kuyenzeka edlule egqokile kodwa nombone enqunu. Yabona, which is akuyona into wrong masuke kumkakho umthanda. Into engenza ngikubala ukuthi akubonakali kuvela uthando to you. Bona la kuvela ingane nokuthi wenza le family. Nina nobabili nenza lokukikizwa but nina nobabili anikho happy. Anikho happy futhi noba uthu. So now wena sisi iso lakho ngeso ukuthi upheka kulo bhuti, ungisha lo bhuti ingane ngenxa yokuthi umngane wakhe washona ngendlela ashona ngayo, uyamsola. Nangapho ubhuti ukhathazeka ukuthi waye ungamnikeza abantwana. Just imagine kuleyo kumnyama bakho sekuvela ukuthi basabekuhlola isisi nabantwana akawubatholi. Phela awunayo kahle kahle. Uyabona ukuthi sekumthwalo pheko omunye. Kanjabo. So lento noma ngathiwa ke beniyenze nina ningaboni. Sekufanele nibone manje. Ezuza ukuthi lesho ocopeshe nani bangena masekunje. Nina nakudinga ukululeka ngomqondo, nakudinga ukwakhelwa pheko sekelo uthando yini, niqhubeke niye phambili. Ningabi nama expectations ezogcina selimaza omunye komunye. Kwamihli lozo uzozalelwa entweni eronke. Nawe ngala uyachatha naye lesitayisebenzisayo sizokuthi angamithi zimile yabo kuyaliwa nje. Umihli mengena uzongena ngenye into aphume nekhanda elikhulu nemlenze. Uhlala unobhoko olumile nje lokhu uchatha emhlanje ngakho. Ayekani lento le. Mfethu asambe. Asambe nami ngisho njalo bafethu. Please make sure you do subscribe, like, share and comment. Siphinde sibonane futhi ku-episode elandelayo. Mlangeni Makasela noKing Luke. Sis out. It's the Black Life TV.